So lo mama wayisukela yena wathi anayo umuntu ongangithathe ngise enkosini kodwa ngiyanqaba ukufa nalo mopho umphethe umopho omphethe ono 12 years number 12 uthi number of government wasubusa usuyithethe uqedile kanti awazi ukuthi uma bengekho abazokuthandazela uNkulunkulu ufanele afake amandla kuwe. So lo mama engenawo nje amandla okuhamba ngenyawo so wayigada ngamadolo phansi ethi uma ngingafika nje ngithinte nje umphetho wengubo yakhe ngiyaza ngekho hlangana naye ebuyele ekhaya nesimo esifanayo. So Bible lo mama waphendla indlela kungekho umuntu wagada ngamadolo kungekho umuntu wathi ngiziyisa mina phambi kwenkosi akekho umuntu ongangisubmit enkosini kodwa ngiletha ongangixosha okwakhe kodwa noma ngithinta umphetho wengubo. Thona mama wayenendaba nephunga lo mopho engenendaba nama judgment enokuthi mina anginaye nje umuntu nangothi bayangiyela enkosini mabe ngangiyeli ngoba ngifike mina akekho fika phambi kwenkosi aliwe inkosi lindele noma ubani ofika phambi kwayo. Thona mama wafika phambi kwenkosi so akayilindana nenkosi ukuthi eze iziphenduke eyibheke. Thona mama wathi inkosi ibhekele kodwa wamunca amandla enkosini. Yesu inkosi iphuma amandla itheni inkosi izwa kuphuma amandla umama wezwa kugashuka umopho ngoba njalo basike sabamba inkosi kwenzeka izinto ezimbili kuyophuma amandla kodwa ithi kugashuka noma yini esuke isibambile.